Enye into engifuna abantu beyi-understand futhi beyiqonde ukuthi naye undodakazi uThamara ngesikhathi egxekwa laphana akangagxekwa personal, akagxekwe naye ngaleyo anto engishilo criticize constructive, ethi egxekwa ebe akhiwe or else entweni eshiyo eboniswe, hhayi ukuthi egxekwe ngoba manimgxeka niyamhlanyisa. Ningakhohlwa ukuthi phela u-social media kwenziwani, umsebenzi lona kwabanye abantu. So-ke abantu bengabi personal kakhulu kwezinye izinto. Siphinde sinibingelele babukeli beKama-VTV with Prince Bheka kaZulu. Namuhla ngithe nami eke ngiphawule ngodaba esengilibonile lushisa ikhotha lukadadewethu lapha, noma ingane yethu, noma ingane yami uThamara. Noma bengathandi ukuphawula ngalo sesigabeni lesi beselikulo ngoba beseluphezulu kakhulu. Wonke umuntu uma ephawula esephawula ngokwemizwa. Wonke umuntu esephawula ngokwemizwa engasasebenzisi ukucabanga okwanele, ukucabanga kwakhe kodwa kune-influence yemizwa. Ngibabonile-ke bonke abantu, noma ngababonanga bonke kodwa iningi liphikisana. Before ngiqhubeke nalolu daba, ngicela ukuqwashisa nje, ngiyathanda ukuqwashisa uma ngizothula inkulumo yami. Ngicela ukuqwashisa kubantu besilisa, I mean amadoda, ngisho la angempela, ukuthi ngaso sonke isikhathi uma uzothatha uhambo nomuntu othandana naye, angikhathali ngabe liye-England noma luya around the country, noma nivakasha nje khona eduzane kwi-local, kodwa kuyadinga njengomuntu oyindoda ulungiselele ngayizolo lolo hambo. Wenze sure ukuthi ulungiselele. Wenzelani leyo nto? Wenzela ukugwema ukuthi uma senihamba la enihamba khona, omunye ethi ungena kuphi, ethi omunye ufuna ukungena kuphi. Into eyenza lokho usuke ungalungiselelanga lolo hambo. Kodwa uma ulungiselelile nikhuluma ngazwi linye, akekho ophikisa omunye uma ethi omunye usafuna ukungena kuphi. Yikho nje uzothola enye uma ungalungiselelwe kahle uhambo, uthola indoda ithi ingene e-Shoprite ethi umakoti uyakwaPhepha, baxolisa ukumenshina amagama ey'tolo. Omunye umuntu uzoyibuza ukuthi uma ngithi ena lulungiselele ngayizolo ngisho ini, hey musuke ungibhedelana, usufuna ukutshelwa yini manje? Angikhuthaza abantu ukuthi abenze umkhuba. Usufuna ukutshelwa yini manje ukuthi icindezela, musungibhedela wena. Right, angikho-ke lapho, bekuyi-advice. Lolu daba likasisi uThamara, umntanethu lo uThamara, ngokwami futhi nami ngiya-understand-a ukuthi ngeke siye endaweni eyodwa singemanzi, sizoba nemibono ehlukahlukene. Enye into ekufuneka abantu beyi-understand-e, imibono yabantu la kwi-social media kufuneke siyi-accept-e, singayithathi ngokwemizwa, ngoba abantu basuka nezimpi zakwezinye iy'ndawo bezoy'feza la kuma-headings athize ukuthi umuntu ukhulunywa ngenye i-topic kanti yena usalandelana nomuntu ukuthi umazela kuphi. Singathathani ngokuthi sazelana ini nokuthi sazelana kuphi. Enye into engifuna abantu beyi-understand futhi beyiqonde ukuthi naye undodakazi uThamara ngesikhathi egxekwa laphana akangagxekwa personal, akagxekwe naye ngaleyo anto engishilo criticize constructive, ethi egxekwa ebe akhiwe or else entweni eshiyo eboniswe, hhayi ukuthi egxekwe ngoba manimgxeka niyamhlanyisa. Ningakhohlwa ukuthi phela u-social media kwenziwani, umsebenzi lona kwabanye abantu. So-ke abantu bengabi personal kakhulu kwezinye izinto, ngoba abantu abakhuluma kanjeyana bayadingeka ukuze abantu bekwazi ukushintsha indlela yokucabanga empilweni. Leya nto ishintshe abantu abaningi, kodwa omunye umuntu bengayithatha nje kancane, kodwa hhayi ukuthi sekufuneke esongele noma esajese. No, it's not necessary. Ufuna uma ukhulunywa nje ekhanda umntana ukuthi indlela yokukhuluma ayibe kanje, ngoba phela naye wayebeka imizwa yakhe. Akusafuneke ukuthi kube ney'ndawo angaseze ukuyihamba. uThamara ubhedile, angisho ukuthi ngisaphotha obani abathi ubhedile noma ngigxeka abathi ena akabhedanga. Abagxekayo nabamncomayo ukuthanda kwabo, ilungelo lakho ukuthi umuntu ephawule.
ngokwami nje ubhede kakhulu loya sisi, angifuni nje ukuqamba amanga. Ngizoveza futhi ukuthi why ngisho njalo. Okokuqala nje uzalwa yintombazane, sisonke la esikhona bancane abantu, i-majority yabantu abakhona kulo mhlaba lo bazalwe out of marriage. Yindaba umshado uyizindleko. So I mean abantu abaphilayo nje iningi labo bazalwe ngaphansi kokuthi bazalwa abantu aba-single parent noma amantombazane angashadile. Elinye iphuzu lokuqala elenza ngithi ubhedile, angikho personally la. Abantu-ke abazalwe ngaphansi komshado bancane, kodwa ekugxekeni kugxeka wonke umuntu. Akufanele ukuthi ukhomente ngoba nakhu ungaphansi komshado noma ungekho ngaphansi komshado. Ngikhuluma ngento eyenza kuvukwe imizwa yabantu. Enye into engifuna ukuyisho, uma ngabe sakha kufuneke senze lento ekuthiwa u-criticize constructively. Uma ngabe sakha indlu entsha kukhona endala ekhona, asisukuyibulala endala, kodwa masiyibhidliza asiyivuselele siyakhe. Ayikho into evuselelayo odabeni lukasisi uThamara lapha. Kunalokho uyabhidliza. Ngifuna ukuveza-ke into eyenza abantu engathi bayamsupport. Yabo, khona abantu abamsupportile, angizukumenshina amagama abantu ngoba angikho personally. Uma uwumuntu ocabangayo, masingabantu siyadinga ukuthi siy'nike i-privacy yokucabanga nje uma usuyibuka izinto uwedwa, uma usuya emphakathini. Kukhona-ke abantu abavese becabanga into eyedwa mase efika emphakathini evele eyibeke ngoba injalo engayicabanga ukuthi izofika kanjani. Lokho esiye sikubize ngo-selfish. Ilokho akwenzile, kodwa on the other side khona la inkulumo yakhe eshaya kahle khona. Yabona abantu amadoda asaphothe uThamara, ngiyazi hhayi ngoba ethanda, aphushwe izimo adlule kuzona. Hhayi mase ehleli nje yedwa umuntu uyabona ukuthi ngeke esaphothe into ekanjeya ngoba naye uzalwa umuntu wesifazane, okungenzeka wamthola eseyintombazane noma engagcine eshadile. Okokuqala nje amadoda a-decide ukuthi eseke uThamara, iningi lawo lihlukumezekile langayithola i-counselling, lihlukumezwa obani? Abantu besifazane. Abanye babo-ke bahlukumezwe abantu besifazane abathandene nabo before ukuthi umuntu emfice esevese engekho ekutheni useyintombi into. Wahlukunyezwa yilobo budlelwane, wathola ukuthi unabantwana. Iningi labantu abaseke uThamara uthola ukuthi linabantwana before lishade, uma ngabe umuntu eseshadile. Uma engashadile kodwa unabantwana abangaphandle, kunengcindezi ayitholayo kuma wey'ngane lo wangaphandle owamshiyayo. Ephinde ezothola ingcindezi kulo anaye uma wey'ngane, whether bashadile noma abashadile. Yikho-ke okwenza ukuthi uma ekhuluma kanje uThamara, mase beyamseka beze befuna ukumnika, beze bemnike ney'mali. Uthola ukuthi noma bekhuluma-ke nabantu besifazane, amantombazane asebephukile, kodwa bona basanempakamo. Manje abantu-ke amadoda akathe mayezwa inkulumo kanje nase esukumela phezulu, hhayi ngoba ethanda inkulumo kaThamara, ilezi zimo abhekene nazo nangaphansi kwazo. Avele athi manganqamulela nje, avele athola isagila ukuthi hawu kunentombazane ekhuluma kanjena, aseyithatha lento le ayishintsha kwaba isagila ukuthi avele awuthi nathi sigadle ngayo lento. Hhayi ngoba emseka kakhulu, ngoba lento masingayithatha personally izosiphazamisa. uThamara naye uyintombazane, unamaphutha futhi njengawo onke amantombazane. Enye into engithanda ukuyiveza, abantu-ke abangamantombazane, ngoba ngithe abantu abaningi abekho emshadweni kodwa uthola ukuthi banabantwana. Yikho-ke bekhala-ke ngalesi simo sikaThamara. Nabo banezimo ey'bhekene nazo, baney'ngqinamba ey'bhekene nazo, ababhekene nazo. Uma ungathatha ukubheka, khona-ke abantu abawomama abamsekayo uThamara bethi uyaphila ngoba bona babukela, abasabukeli bona sebe-give-up-ile ngabo. Sebebukela iy'ngane abay'zalayo ukuthi uma engangenwa umqondo okanjena zizokwakheka vese-ke iy'ngane, zizoba motivated. Abanye abamsekayo uThamara abantu abangamantombazane noma abayisibuda, abayimbokodo,
awuthola ukuthi bona abanayinkinga zokuthi hhayi kuma-relationship, iy'nkinga zokuthi mhlambe abashadanga noma bashiywa noma basemshadweni, kodwa iningi labo ngathi nje basemshadweni, bahleli emizini yabo, abakwazi ukumgxeka ukuthi uyabheda ngoba bona akaze be-experience noma bayi-experience lezi y'nkinga ngoba naye une-experience adlule kuyona ngoba ekhuluma kanje, akakwazi ukuvele nje akhulume nje kanje. Kune-experience adlule kuyona yaze yamfaka lo moya lo anawo. Bona akusho ukuthi wena ushadile le value akhuluma ngayo ngeke ikwehlele. Umuntu uma ngabe nje esenomntwana, isimo sakhe siyashintsha wesifazane noma ngabe ushadile noma akashadile. Okungenzeka-ke wena uthi uyamncoma ngoba usemshadweni, kanti umkhwenyana wakho ile value osukuyona awusekho, akusesiyo le eyayi-expect-a uyena. Yini? Usunabantwana. Uma usumuntu enabantwana siyashintsha isimo sakhe. So-ke ungamncomi kakhulu ngoba uthi usemshadweni wena, ngoba kungenzeka ukuthi nawe ungena kuyo le group, kodwa ngokuthi amadoda afuna emele ubudoda. Indoda ayikwazi ukuthi umuntu eshade naye ithi akasenavelu, noma umuntu ethandana naye ithi akasenavelu. Ivelu iqedwe ubani? Ngiyezwa-ke othi umfice, kodwa nje aleli language yevelu funeke iphele. Ubhedile nje udadewethu. Kungenzeka wena uncome ngoba usemshadweni, kanti nawe uyafana nalaba abangekho emshadweni, ungashiwa noma yinini. Yikho-ke uzothola abantu besifazane bemncoma bethi naye u-right, ingoba bayibona besemshadweni. Ukwehla kwevelu nokunyuka kwevelu kuyenzeka, akukhethi ukuthi ukuphi nendawo. Angazi noma abantu bayayi-understand-a yini inkulumo yami. Bese siye abesilisa abamadoda abamisekile, mase thina sisuka siyoxabana sodwa, sigxekana sodwa ukuthi ubani uyabheda, ubani uyabheda ngokuthi eseke umuntu edelela noma eyisa, ubani uyabheda ngoba ekugcineni mawuthi uyapheka. Kugcina abantu bengabangi indaba kaThamara, bey'bangela izimpi zabo, kodwa mase kusebenza igama likaThamara phakathi, kanti abasabangi leyo nto. Ngoba ngiyakutshela ukube kuthiwa ena uThamara uwumuntu wesilisa okhulume ngalolu hlobo lokugxibha kanje, ngiyakutshela ngabe there's something happened e-serious, noma ngabe use-invite-iwe ukuthi akazoxolisa ngokusekhetheleni. I-example, buka nje into ekhulunywe uZanele Ngidi ukuthi ibe njani. Kumanje uZanele Ngidi une-challenge, wonke umuntu uyam-challenge futhi uyambona ukuthi akacelwa, uyakhonjwa ukuthi akazoxolisa ngenkulumo yakhe ayikhulume kuma-yogathi. Nebala bakithi cha, ayibanga yinhle. Ngokuphelele nje mina uThamara angihambisani nenkulumo yakhe, kodwa kukhona la ezosiza khona kulezi y'ngane ey'zalwayo ney'sazozala, kodwa khona kunjalo kodwa ishaye i-majority. Into uma ishaya i-majority asikwazi ukuhambisana nayo ngoba uma igxekwa i-majority shuthi isuke ithe ukuphuma eceleni. Mina nje ngiyimi ngedwa nje ngeke nje ngize ngikhiphe imali ngithi ngikhipha ukuthi ngisapothe udadewethu uThamara. Bengihleze-ke ngimuzwa nje ekhuluma ukuthi angimlaleli isikhathi esiningi ngoba each and every time lo mntwana ngathi usuka esimeni sokuhlukumezeka, uhlezi egxibha sengathi yena akasoye umuntu wesifazane. La madoda ayikhiphile imali yawo, asethemba ukuthi yonke into ihamba kahle emakhaya, zonke izinto zenziwa, akekho umuntu ekuthiwa ekhaya unenkinga yemali ngoba kukhona imali ekhishwa nje for nothing. Angisiboni mina isidingo sokuyokhokhela loya muntu ngoba ngabe ngibukela phansi ngisho kwamzali wami ngoba nayo uyintombazane. Angimazi kuze kube khona mina nje, angikwazi konke ukuthi udlule, kungenzeka udlule esibeni sayo lento ukuthi unevelu noma akanavelu, noma mhlambe kwabanye abashiywa obaba babo bashiya oma babo, kungenzeka kwaba ilesi sigaba kuwukuthi yayingekho le language yokuthi unevelu noma akanavelu. Kwenzakalani uma kuqhamuka umuntu ozokhuluma kanje? Sixolise uma kukhona lapho esithe masikhuluma khona kwaba khona esibagxekayo noma kwaba khona ophatheka kabi, besingekho personal futhi besingaqondiseki muntu ngale nkulumo, besiphawula. Nento ebiyenza ngiphawule ukuthi kuney'ngcindezi engiyifaka kubantu abalandela i-page lethu. Kade bengixhalile bethi angiphawule, kuthini ukuphawula kwami, kanti ngiye ngingathandi ukuphawula ngezinto ey'kanjena ngoba ngiyazazi ekugcineni ziba nelento ne-outcome engeyinhle e-affect-a ngisho impilo, uqobo lwayo kanye nemvelo. Kodwa-ke ngibe sengithatha nje isinqumo sokuthi hhayi, nami kube yibona abathola umbono wami njengabelungu. Awukwazi ukuphikisana nabelungu bakho.
abantu abafolowa ipheji lethu ibona abelungu bethu. Ngokuzayo-ke ngifuna ukukhuluma ngendaba eseyijwayele ukuthi ngikhulume ngayo. Ngizokhuluma ngodaba lakaShembe. Ngifuna ukuchaza imfihlo yakhona, hhayi yasemndenini, imfihlo ngoShembe. Ukukholwa kaShembe, hhayi ngesibongo, ngokukholwa kaShembe. Kodwa ngifuna ukuchaza imfihlo. Iy'nkulumo zami zizoba based ngaphansi komholi wothingo lenkosazane. Angifuni ukuthi ngithinte laba abanye abaholi kulokhu. Ngifuna ukuthinta uthingo lenkosazane ngqo. Ngicacisele abantu ngemfihlo nokukholelwa kwaShembe nokuthi usizakale kaShembe. Siyabonga.